Njengoba ngangikhalile ngine-video engiyenzile ngoZwide SA, njengoba ebhalile lapha ku-Facebook ethi namhlanje ebusuku ngo-12 o'clock phakathi kwamabili zizophuma zonke izingoma zami. Lezi ezinye sacela ningeseke mabhinca. Siyashera-ke link ka-YouTube lapha ezotholakala khona, kanye no-iTunes ukuthi-ke zizoma kanjani, zizophuma ziyi-EP. Right, ithini i-EP? Asazani sinqunu. Iy'ngoma zime kanje. Eyokuqala ithi KwaNhliziyo Ngiyise featuring Asphoshes. Eyesibili ithi Ngizokwala featuring Too Short. Eyesithathu Uzongikhumbula. Eyesine, eyesi-4 ithi Asazani Sinqunu featuring Dr. Smile. Eyesi-5 ithi Vele Somandla featuring Spirit. Ime kanjalo-ke i-back cover-ke le ekaZwide-ke. Ngike ngabuza-ke evidweni emalangeni adlule, maybe 4 days or 5. Ngibuza ukuthi yena umsebenzi wakhe wenzakale kanjani. Uphelele, awuphelelanga, kube nenkinga, akubanga nenkinga. Bengibuza yona lento. Seyafakazela-ke uma uZwide sebuya nenye ipost esezoveza ukuthi no, zizophuma zonke seyiphelele. Umbuzo wami ukuthi yena ngabe sekuqala zona yini iy'nkinga lezi ey'khungethe abaculi abaningi abake baba nazo iy'nkinga, including abomenzi. Umenzi wagcina ehamba. Bese ngiy'buza nje ukuthi nazo ezemhaqa yini uZwide lezo nkinga lezo. Kodwa kumsebenzi wakhe uma esewukhipha-ke sewuphelele. Kuyajabulisa-ke lokho, kuyathokozisa kakhulu. Yiyo kuphela into esifuna ukuyibona ukuthi abaculi bakithi uma sekuyisikhathi ukuthi bekhiphe, bekwazi ukukhipha, kungabi nazo iy'nkinga ezokuyibalandela, lokho kuba ney'tori, lokho kuzophisa. Njengengoma yakhe nje le ephumile ethi Asazani Sinqunu, iphume iwu-30 second. Kwakuyi-2 weeks before bezokhipha isiphelele ngoma leyo, isiwu-4 minutes, into kanjalo. Ikaphuma nje iwu-30 second. Kwamangaleka ukuthi manje kwenzakalani. Kwaphinda-ke yabuya-ke sekuyingoma iyisingeli. Lapho ngaze ngabuza khona ukuthi ukhiphe isingeli, ukhiphe i-EP, kwenzakalani? Ngoba phela uZwide uthi nesikhathi esiningi esiphelele sokuthi engawenza umsebenzi wakhe. Akusiyena umuntu okhipha umsebenzi omningi. Insika yethonga ayiyenzi loo nto ukuthi abaculi bayo bakhiphe imisebenzi eyingxexi eminingi. Umuntu uyikhiphela kahle. Yikho lokho bekungimangaza-ke ukuthi since kwagcina lethu enhliziyo yami mhlawumbe ngabe kusathulekile noma kwenzakalani. Kodwa-ke akusenani. Ebusuku phakathi kwamabili uyayidedela iy'ngoma. Zobe zithola lapha kuma-iTunes, zobe zithola lapha ku-YouTube. Hopefully naku-Spotify zobe zikhona. Akube njalo. Ifikile le gang, ifikile igenge yensika yethonga. Isebenza kahle kakhulu online. Angazi ubambe kanjani online. Ngoba cha, bayawushaya. Umshini wemali, omafikizolo nabo benza wani. Nocefuzile ingoma yakhe yayikhuphuka leyana ethi Ngizobaxolela. Benza nje kahle kakhulu. Umenzi esasekhona ngale, uyabona ukuthi iy'ngoma zakhe nazo zikhuphuke mawala. Akusenani-ke, umsebenzi usu-right, usuzophuma-ke uphelele. Niselahle ngane zawethu, nibaphe i-support abafowethu zikhathi zonke, nibeseke, ningadikibali yibo. Ngaphandle kwenu akukho okuyokwenzeka, akukho okuya phambili. Sibonge kubona bonke abantu abakwazi ukuthi babukele video kuze kufike la, naba-subscribe-ayo, naba-like-ayo, naba-comment-ayo. Sibabonga kakhulu. Nabantu ababuyayo bezobuka lo msebenzi futhi wala ekhaya, sibonge kakhulu. Sikhuluma ngayo yonke into lapha bafowethu. Kodwa uma sengikhulume ngomculi abanye bangamthandi, banako ngitshela ukuthanda kwabo. La sikhuluma ngabaculi abenza izinto zenzeka. Uma ngikhuluma lo mculi ngisuke ngikhuluma ngayo, kusuke kukuthanda kwami lo, kuyi-choice yami lokho. Ngisala kahle, ngiyabonga.